ngoba ukuba khona kwami la akukhona ukuthi ngithanda ukubukwa, ngifuna ukuzobukwa emakhaya. Lokho kuncane engikwaziyo ngoNkulunkulu langemisebenzi yami, imisebenzi ayenzile kumina uNkulunkulu ukhulu kakhulu. Mina ngasindiswa ngencwadi, ngangifunda incwadi kanje mina ebasonto akashele imina kuphela emsindisi, bangifunda ukukubona manje ngangiposta nje imina kuphela ekhaya emsindisiwe, kodwa kunendaba ungivikele uJesu. Manje ekhaya mina ngangihamba kuyisabatha, ngifake ibheshu ngihambelana ngokuba sihambe siyohlala ethempelini limshisa ilanga ngize ngimdabukele. Sifuna uNkulunkulu ethempelini lokashela, siyahlala lapha umfana lamshisa ilanga. Kunencwadi enginikwe umngani wami, lo mngani wami unginika incwadi, ngithi yena izinto ziyabheka, awunginiki imali ngifuna ukugoduka. Uthi ngiyamazi lo muntu unemali eningi kakhulu, unama-shares kumakazini, uyi-shareholder Gautrain, ngiyazi akaswele. Uthi kumina ngeke ngikunike imali mngani wami, kodwa ngizokunika incwadi. Wanginika incwadi ebhalwe omunye umpostoli abathi uMaldonado. Wanginika le ncwadi, ngayithatha ngayibeka lapha ngoba ngangicasukile, ngithi lo muntu odlala ngami ngifuna imali ukunika incwadi, ngizokwenza incwadi. Ngivuke Saturday ngiyahamba, ngisaba nokusho isabatha manje, le moya ngazingidonsa. Nginothi ngithi Saturday. Ngiyahamba, ngiyasuka Saturday ngiyabhinca ngiyesontweni. Siyahlala lapha nomfana, amacula kwaShemba, abantu amaningi kaManazaretha nabaphume eNazaretha. Amacula khona ayadonsa. Hey, yadonsa uzubuza ukuthi uzofika nini uNkulunkulu la. Idonsa kancane kahle. Ufika kali intulo kunyatone. Wona ngathi umoya engcwele la siyawulibazisa. Ngeke uzuze. Ngiyabuya esontweni, unkosikazi ufunda le ncwadi kaMaldonado. Kodwa ngimthola uyaguquza phansi, uyasheka uthi ulaphansi uyakhala. Isina kwenze njani? Sengikwenzeni? Imina futhi ngikwenzeni? Hayi, incwadi. Yenzani incwadi? Hayi, uzoyifunda nawe. Ayifunde le ncwadi ayiqede ngithi ngeke ngiyibone le ncwadi inani. Ngifuna ukuthi ayokholwa utho nje. Wona mhlambe ngase ngifike kwi-page lesi-5. Inyembezi zakhe. Yazibuza ukuthi ngikhalelani. Inyembezi zehle. Kwenzeka lento ngam. Hello Mzansi, welcome to Mkosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Usiyabonga Thwala libi smart kakhulu angalampi yakhe Zungu laphana kuSibayo anonsa ukuthi akasasondi ke nakashembe wena ukuthi usiyabonga Thwala guys ekudzala sonda kashembe. We've seen him kuma videos, we've seen him kuma pictures. Vele he was a true believer of Gashemba sonda khona uyatikhulumela naye siyamatizwela kwakudzala, and anonsa ukuthi so choose inkosi nemsindisi wathi bantu abahlale phansi babukisise kahle bahlolisise kahle ama beliefs akafuna ngakungena deep but he was just saying ukuthi nje into lebehlanganisa yena naShembe seyiphelile, and people are commenting but yes, amen, Jesus is Lord. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. So goodbye.